Lezi indaba zohora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli mukeli nazi ezinohlonze emini nje. Or correctional services in particular have got their reasons why they are of the view that your client ought to be kept at that facility. Kubukeka sengathi uVusumuzi Khat Matlalo sazoqhubeka nokugqunywa eBhongweni eKokstad. Ijaji ke lalithe ummeli wakhe umshushisi kanye ke nokhomishana wezamajele kufanele babonisane ngokuthi uMatlala engasuswa inazovalelwa ke ejele laseGoli. Kepha kumnyango wezamajele kuthi ke unezizathu zawo zokuyogcina ke uMatlala eKokstad. The matter is postponed to the 9th and 10th of March 2026. Mr. Karim is ordered to be in attendance. Ikhomishana kaMadlanga isiyalele kusomabhizinisi oyilungu lokuqina le-ANC uSuleiman Karim ngokuthi kuzofanele azokwethula kubufakazi phambi kwesithangami kusukela mhla ziyisishiyagalolunye ngenyanga ezayo. Abameli bakhe bafake isicelo sokuthi kuhlehliswe ukuvela kwakhe kule khomishana. Lehlehliselo komhlazi ngamashumi amabili kule nyanga iqala elibhekene ke nabasolwa abathathu abasolwa ngokudubula ababulala kabantu abayisikhombisa kwalimala ke nabantu abacela ke emashumini amabili ngoLwesibili eMeyethini. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ke izindaba ekeze uhora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili la ku-SABC 1 Mzansi for sure kanjalo ke na ku-SABC Lehigh. Igama lami nginguDawud Phungula. Mbukeli ake singene kuzo ke ezihamba phambili emini nje. Ummeli kaVusumuzi Khat Matlala utshela inkantolo ukuthi ke namanje akakayitholi incwadi evela emnyangweni wezokuhlunyeleliswa kwezimilo echaza ukuthi kungani uMatlala esagcinwe ejele laseBhongweni eKokstad yize bafake izicelo kezokuthi adluliselwe ejele eliseduze nesifundazwe iGauteng. Lokhu kuza ke njengoba ke kuqhubeka isigcawu esandulela ukuqula kwecala likaMatlala kanye ke nabanye kabane asolwa nabo enkantolo ephakeme eseGoli. Ummeli kaVusumuzi Khat Matlala utshele inkantolo ukuthi namanje akakayitholi incwadi evela emnyangweni wezokuhlunyeleliswa kwezimilo echaza ukuthi kungani uMatlala esagcinwe ejele laseBhongweni eKokstad yize bafaka izicelo zokuthi adluliselwe ejele eliseduzane nesifundazwe iGauteng. A further letter was served again per hand on the National Commissioner on the 3rd of February 2026. To which we again attached the previous letter dated 15 January with the annexures thereto. As of this very moment standing here, we yet to receive an answer. Yize kunjalo kepha umbuso wona uthi uyitholile yawo impendulo kulolu daba kanti ijaji elibambile liveze ukuthi inkantolo angeke iqambukele kulolu daba. Department indicated that they still rely on Section 6 and their independent mandate to transfer prisoners to wherever they want to. They place it also subject to Section 73 of the Criminal Procedure Act. You know what your rights are, Ms. van den Heever. But, and again, the court reiterates that the court sympathizes with you. And the frustrations and the hurdles you are experiencing in attempting to consult. But having said that, obviously the state or correctional services in particular have got their reasons why they are of the view that your client ought to be kept at that facility. Ikhomishana kaMadlanga isiyalele kusomabhizinisi oyilungu lokuqina le-ANC uSuleiman Karim ngokuthi kuzofanele azokwethula kubufakazi phambi kwesithangami kusukela mhla ziyisishiyagalolunye ngenyanga ezayo. Abameli bakhe bafake isicelo sokuthi kuhlehliswe ukuphoqelela kwakhe ukuthi avele phambi kwekhomishana obekufanele kuqhubeke namhlanje.
uSuleiman Karim utheleke esithangamini sekhomishana ekhashwa ngabameli bakhe abafike babeke esithebeni isicelo sokuthi kuhlehliswe kwesikhashana ukubizwa kwakhe ngenxa yokuthi kuneminye yemqingo yamadokoda abasanda kuhlinzekwa ngawo nokusazofanele bazenelise ngokwabhekisisa. Usihlalo wekhomishana ubese ekhipha isinqumo egunyaza ukuhlehliswa kokuvela kaKarim phambi kwesithangami. The matter is postponed to the 9th and 10th of March 2026. Mr. Karim is ordered to be in attendance and to give testimony on those 2 days and beyond if need be. Isithangami sekhomishana sibe sesiqhubeka nobufakazi buka Brigadier Rachel Macheng obekuhlonywa imibuzo ngokuqhambukela kwakhe odabeni lwezinkontileka zamathenda athile kaVusumuzi Khet Matlala aveze nokuthi wake waba nobudlelwano bezothando naye. Your ECOs have this information. Why didn't you just leave it to run its normal course as contracted with Mr. Matlala, as subs, not you, as subs contracted with Mr. Matlala, claims will be processed? Why didn't you not leave it? I could not leave it, Commissioner, because for me, I saw he wanted to claim more for the non-arrivals. And at the end of the day, we will be sitting again with the problem of fruitless expenditure. No, you wouldn't. Just no, you wouldn't. No, you wouldn't, because finance would pick it up. It's not your job to do the audits. Your involvement in this way was because it is Mr. Matlala, and you were assisting him. That's what I'm putting to you. You were deliberately assisting him because of your relationship with him. Ikhomishana iyaqhubeka ePitoli. Kusenjalo umengameli wezwe Cyril Ramaphosa uthi abantu abalindi ezinyanga ezintathu kwikhomishana kaMadlanga iphothule umsebenzi wayo. uRamaphosa ubephendula labo ababuzwa ukuthi kungani engathathele kuNgqongqoshe wamaphoyisa uSamisi uSenzo Mchunu izinyathelo. There are a number of people who are still supposed to go back to the commission as well as to the committee in Parliament. And I know people have specifically asked about Minister Mchunu. And I have said I am waiting for that process to be completed. And it's going to be completed in 3 months. And then I am then going to respond to all the recommendations. So people are impatient over a 3-month delay. And right now, as I said, the recommendations will be implemented and have also directed the minister to set up an investigative team. And yes, there have been criticism that the person who will lead or they will report to is the commissioner himself might be implicated. We're going to watch all that. Siyaqhubeka isigcawu sikaNkabinde esiphengeke ngobuqotho bomqondisi wophiko olushushisa ke amacala omphakathi eSouth Gauteng weAndrew Chauke njengoba ke namhlanje uAdvocate Thembeka Ngqokayithobi omele ke uChauke eqhubeka nokuphika ngembuzo uAdvocate Moyibone Noko wayengumqondisi ke walolu phiko esifundazweni kwaZulu Natal. The SAPS itself admitted that these members had shot people and they were being rewarded for shooting those people. uAdvocate Moyibone Noko utshele lesigcawu ukuthi kunohlu lwabantu abasencwadini efungelwe bebezohlomula ngokubulawa kwamalungu enhlangano yamatekisi kulolu phiko lamaphoyisa aseKhethomena. As the witnesses say, yes. Mr. Matonzi, Mr. Tiani, and the other witnesses who were even tortured themselves. Yes. They say there was a hit list of people who are supposed to be killed. It was given to Khethomena. SAPS did not say it's for the killing, but in essence it is for the killing. No, I think you are wrong on that, because if you go to page 32, there they say, this is to explain why these people are getting their rewards. They included General Boyze as a participant
Kanti encwadini efungelo uMajor General Boysen wazichitha lezi nsolo zokuthi kunabathile abahlumuliswa ngokubulawa kwabasola abangama28 ababesolwa ngokuphehla udlame embonini yamatekisi. Where he says, I deny the allegations. It is not the intention of the police to falsely implicate anyone in any of the crimes concerned. Again, unsubstantiated hearsay referred to in this paragraph is not a basis to grant the interdict sought and ought to be struck out, but never deals with the facts. Lesicabo siyaqhubeka. Undunankulu esifundazweni KwaZulu-Natal uThami Ntuli wethuleke izinhlelo okuzoqedwa ke ngazo isifo samatele khona ke esifundazweni KwaZulu-Natal. Njengoba sonke sazi ukuthi asikho isifunda la KwaZulu-Natal esinganawo amatela la KwaZulu-Natal. Namhlanje undunankulu noma ngithi uhulumeni wala esifundazweni saKwaZulu-Natal ubuzokwethula izinhlelo zokuthi bazosinqanda kanjani lesi sifo esesibhebhetheke yonke iKwaZulu-Natal. Ukhona ke undunankulu wala eKwaZulu-Natal umnumzane uThamsanqa Ntuli ozosichazela kabanzi ukuthi imiphi imizamo kahulumeni enizoyenza kukwaze ukuthi kunqandeke lesi sifo. Oqala sihlangane lapha njengohulumeni wesifundazwe sicosha umbiko ukuthi isimo sibe kangakanani njengoba sazi ukuthi sinemfuyo lapha elinganiselwa ku 2.4 million isifundazwe sisonke. Kodwa sinama cases wo 207 asebikiwe. Noma amanye ngoba sikwazile kulonyaka wemali ukuthi kube khona imfuyo ejovwayo. Asekwazi ukuresolve kodwa senawa ngaphezulu kwa 182 ama cases angaka resolve. Sivumelane ngokuthi ke siqinise kakhulu ekwaziseni njengoba mhla ka10 nje ongqongqoshe bezophuma behambele zonke izifunda ukuba bayoxoxa nabalimi ukuthi sinalenkinga lena esibhekene nayo ukuze bagcizelele udaba lokuthi imfuyo ingabonakaliye iswa kwezindawo yekwezinye indawo ngenhlahla ngoba sesinayo indawo ngapha omkhanya kude esimo sesingcono kakhulu. Mbukeleke sathe qo eyitolo kanti uma sibuya sizokuphathela udouble team. Our preliminary assessment indicate that we may require close to 10 billion for comprehensive recovery initiatives. Isifundazwe iLimpopo sithi ke sidinga imali ebalelwa kumabhiliyoni ayishumi amarandi ubhekana ke nomthelela wezikhukhula ezikhahlambezele sasifundazwe nesihlonzwe ke njengenhlekelele kazwelonke. Mbukela sikubingelele sikwamukele uma ngabe kusanda ngena sikukhumbuza ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo sicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola ngomjalo bazo. Isheshisele komhlazi ngama-20 kule nyanga icala elibhekene nabasola kabathathu abasolwa ngokudubula ababulala abantu abayisikhombisa kwalike nabantu abacela ke 20 ngoLwesibili eMeya 10. Lihlehlisela umhlazi ngama-20 kuyona lenyanga ephezulu icala elibhekene nabasolwa abathathu abasolwa ke ngesigameko esenzeka lapha emgwaqeni othela wayeka uR59 labasolwa babanjwa amaphoyisa ngoLwesibili kanti ke kusolakala ukuthi ke babeduna imoto noma itekisi eyayibhekiseke amabombo eLesotho njengoba wazi ukuthi umgwaqo uR59 udabula esifundazweni iFree State kuthiwa ke babelandela imoto eyisuka eGoli ithwela abantu kanti ke bayigudluza emgwaqeni yagcina ke ikshaya ungqimphotho kwashona abantu ke abayisikhombisa kwathi ke iningi labantu ababephakathi lalimala labasolwa ke sebebhekene noxhaxhwa lamacala afaka phakathi ukubulala kanye nokuzama ukubulala kanye nokuduna ke imoto ummeli wabo ukukhulumeke nenkosi yenkantolo wachaza mbukeli ukuthi ke labasolwa engathi bashayiwe batholeke isibhaqi phakathi ke emaselini la bevalelwe khona kanti ke omunye ke kuthiwa ushaye wazi wakhwehlela ke igazi kanti omunye ke ungene enkantolo eqhuga engakwazi ngisho ukuhamba kanti ke ulimi abebelikhuluma noma singakatshelwa ukuthi bakhuluma ulimi kodwa ke babekhuluma isiZulu njengoba ke ummeli wabechazile ukuthi
kudingeka ke umuntu ozobatolikela ngesizulu uzokhumbula ukuthi ke kuthiwa leli bhasi lalithole abantu ababebhekise amabombo eLesotho bazoza ke ngomhla ka20 kuyona lenyanga bezofaka isicelo sebail ingakho ke inkosi yenkantolo iguqise leli cala igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni zeSABC ngibika ngisefer eNageng. Iningizimu Afrika ingase ibeke nesikhulu esisha sesaze ingakapheli lenyanga. Umengameli uSeramaphosa uthi kuyaqhubeka umsebenzi wokuqoka ukhomishana omusha ozongena ke esikhundleni sika Edward Kisweta. Ungqongqoshe uGodongwana uqinisekise uhlelo lokuqoka ozongena esikhundleni esiphezulu eSangsiwathi izincomo zizonikezwa umengameli uRamaphosa ekupheleni kwalenyanga. Commissioner is appointed by him, but the president has delegated the function of the recruitment process and so on to me, and I'll make the recommendation to the president. As you are aware, we have appointed a committee and a panel which is headed by former Minister Nene. When they looked at the interviews of 19 people, they came up with one person who was outstanding. They thought that is unfair. They proposed to me to do a further what is called head hunting so that the interview must be balanced. Umengameli uRamaphosa uncome uKisweta wokusiza ukubuyisa isithunzi sesazi kanye nokuqinisa ezomthetho. Uphinde wathi iNingizimu Afrika iyaqhubeka nokuba ingxenye yesivumelwano sokuhwebelana eAgowa kanti elakuleli lilindele ukuxigiselwa ngentela njengoba zisaqhubeka izingxoxo neMelika. AGOA has been passed by both houses. It now is going to, I think, President Trump's desk if he signs it. And it is in accordance with what the two houses have passed. South Africa remains in AGOA, and my guess is that the tariff relief that we get from AGOA will apply. We are still in discussions with the U.S. Trade Department, so our discussions are ongoing, and they will, I hope, will lead to a finalization of a deal between South Africa and the US. UKisweta waqoka umengameli Ramaphosa ngo-2019 ukuguqula indlela ekusetshenzwa ngayo kanye nokubuyisa ukwethenjwa kwalesikhungo emphakathini. Ungqongqoshe wemfundo eyisisekelo uSiviwe Gwarube uvakashele isikole samabanga aphansi iFezeka Primary eBhedi ngaphansi kwesifunda Mathole eEastern Cape. uGwarube uthi ke uhambela kakhulu izikole ezisemakhaya ukuze abone izinselele ababhekene nazo. Ungqongqoshe uGwarube uthi akuthole kulesikole iFezeka Primary kumjabulise kakhulu njengoba sebeqalile ukufundisa ugrade R. And I'm quite pleased to know that they've also started with their grade R, which is important, as you know, of course, because of the Bella Act that has come into effect. And they've got a full grade R class that is operational, and they've got a full complement of staff. Uthi uzizwileke izinselele abazibhekene nesikole kodwa uthembise ukuthi uzobuya ukuze abheke ukuthi lezi inselele bazozixazulula kanjani. Is still the issues, for instance, of scholar transport, that there are still about 11 learners that they still aren't able to transport to school. One of the other issues that they've raised with me is the issue around the kitchen for the school nutrition. So those are some of the things that I want to come back to try and see how can we best resolve them. Ubuzo ukuthi uzoseseka kanjani lesifundazwe ukuze sikhiqize imphumela emihle njengoba silalesi sishiyagalolunye ngemphumela kaMatriculatsheni wangonyaka odlule. We obviously celebrate the 88% of the NSC exam, but we also always must drill down to, are we meeting the right marks? Are we making sure that we've got enough bachelor passes? Are we making sure that enough learners are taking on maths and science and succeeding in those gateway subjects? And that for me is the kind of plan that I have. uGwarube ke uzohambela esinye isikole samabanga phezulu khona endaweni. Isifundazwe eLimpopo sithi ke sidinga imali yabalelwa kumabhiliyoni ayishumi amarandi ukubhekana nomthelela kweyikhukhula ezikhahlameze lesasifundazwe ke neyihlonzwe njengenhlekelele kuzwelonke. Umonakalo odalwe izikhukhula zangenyanga edlule kwezinye izindawo zaseLimpopo usubalwe wafinyelela kumabhiliyoni ayishumi amarandi. Kulomonakalo okubalwa ukucekeleka phansi kwenqalasizinda kanye nezindlu, kanti iziphathimandla zithi zinethemba lokuthi izolungiswa inqalasizinda icekeleke phansi. Our preliminary assessment indicate that we may require close to 10 billion
for comprehensive recovery initiatives. We remain hopeful that we will successfully rebuild Limpopo from this disaster with the resources we are beginning to mobilize while we await further intervention from the National Disaster Management Center. Kusenjalo idolobha ePhalaborwa likhala ngokuqoza kwentuthuko okubalwa kuyo amanzi kanye nogesi. Lokhu sekholele ekutheni kuhlehliswe umcimbi owaziwa ngemarula nokuwumcimbi oheha izivakashi. Phalaborwa to us as a provincial government is still a place of pain, and it is as a result that we have made a difficult but yet necessary decision to postpone the build-up activities of Marula festivals. Okwamanje isifundazwe sisabeke eceleni imali elinganiselwe ezigidini ezingama-8 zamarandi ukubhekana nomthelela wezikhukhula. Mbukele sizibeka lapha bese kuphathele zona ke mina usali kahle.